Uthi izani nina nibulalekayo, izani nina niphethwe yimithwalo, izani nina nihlulakalayo. Ubese sithi ndizaninika ukuphumla. Oh, glory to Jesus. Uthi ke ukuphumla kukum, amandla okuphumla akum. Ndiyacela umemezele Alice, ndithi ayikho into esiyizise kule ndawo kungekho magama wethu, kungekho bulumko bethu, kodwa ndiyivumele namhlanje, ndithi sizisa uYesu. Ayikho enye into esiyizisileyo, kodwa sizisa indoda yaseKalvari, sizisa ubabona bulayo, sizisa indoda eyagqojozwayo, sizisa indoda eyalinyazwayo, sizisa indoda engena eyahlula ukufa, yahlula ingwaba, sizisa indoda yamandla. Ake nivumelele Alice, ndithi namhlanje sizomemeza sithi zani nonke nina nibulalekayo, nina nisindwayo, nina nihlulakalayo, nina ningenamandla. Singamemeze Alice sithi zani nemithwalo yenu, izani ngokwehluleka kwenu. Abanye babanjwe zineko, abanye babanjwe zidepression, abanye babanjwe zizigulo, kodwa singememezi sithi nalo usindiso, nalo usindiso. Ayikho enye into esiyizisileyo ngaphandle kukaYesu. Hayi bazalwane bami, ingase ngiyashumayela, ngithi size kuwe wena ozibekele phansi, size kuwe wena warejectwayo, size kuwe wena walahlwayo, size kuwe wena ongenamandla, sizothi lufikile usindiso, ufikile uYesu, ume phambi uthi zani nina nihlulakalayo, nina nisindwayo. Sizomemezela, asiyazi into ekubambileyo.